Bafethu, ngiyathemba ukuthi right, ngiyaphila ilanga beliphethe kahle futhi ngikhonile nokuzinakekela. Futhi ngiyakholwa ukuthi konke enikuzamile elangeni kube impumelelo. Ohlulekile namhlanje kusasa kuseyilike ithuba sizophila isizathu. Before silale namhlanje bafethu ngifuna ukushiya nokuthi nje kubalekile njengomuntu ophilayo emhlabeni ukuzixolela. Ngiyazi ukuthi njengoba siphila singabantu emhlabeni sinamaphutha esiwenzayo. Kunezinto esithembisile ukuthi ngesisazenza siphinde sazenza. But ke phezulu kwakho konke ke lokho kubalekile ukuthi uzixolele. Ukuzixolela kwenza ukuthi ukhona ukwamukela isimo, ukhona uqhubeka nempilo, ube nepeace ngaphakathi. Ngiyazi ukuthi khona isikhathi oyibekele sona ukuthi yazi ukuthi by this time ngifuna ukuzibona sengilana kwezinga lempilo. Kodwa khona ngifinyelele and lokho akukwenzi feel. Ngiyazi ukuthi 90% of inkinga esibhekene nazo ithina esiyireason yalezo nkinga lezo. Ithina esidala ukuthi kwenzeke yonke lento eyenzakalayo. Phezulu kwabantu abasidelelayo abangakwazi ukuhlonipha ithina ireason yalonto leyo ngoba thina sikhonanga ukuzwela. Kwesinye isikhathi si-expect ukuthi abanye abantu besithande while thina we fail ukusithanda, and leyo nto leyo yenza ukuthi thina singakwazi ukuzixolela. So as umuntu kubalekile ukuzixolela, uhlale phansi usitshele ukuthi yazi sibanibani, ngiyazi ukuthi I failed you but ngiyaxolisa. Namhlanje ngiyazamukela ukuthi usibanibani futhi ngiyasiqonda ukuthi ungubani. So lo nto leyo oyishoyo kuwena uyasikhulula, uyazamukela, wenza ukuthi lo mthwalo lo okuhlezi lana wehle. Kubalekile ngomuntu ukuthi ukwazi lokho. Kuyinto enkulu ukwazi ukuzixolela enkingeni obhekene nazo. Awuzixolele wena kuqala before you expect omunye umuntu ukuthi akwazi ukuxolela entweni oyenzekile. Awuthi noma wona umuntu usho ukuthi yazi ngimbonile usibanibani and bengaqondile leyo nto leyo ingiphethe kabi. But ngiyaxolisa kumina kuqala before you go to lowo muntu lowo obonile. Awuthi noma uyoxolisa uNkulunkulu ngezono osuzenzile kubantu but usuqale wena wasixolela, wazamukela. Angazi noma ngizwakala. Into ebalekile lana ukuthi if umuntu uphila funda ukuzamukela, ufuna ukuzixolela. Lokho kwenza ukuthi ukhona ukudlula kuso sonke isimo sokubhekana